Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ekubingelele ubaba uNsibande Ndlalifa Izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Simbonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ukuba sihlanganise ngalolu suku lwangumgqibelo lokugcina enyangeni yokuqala kunyaka omusha. Usuku lokugcina enyangeni yokuqala kunyaka omusha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi sisendawonye, sisenawe ekhaya lezwi, sisenawe ku-YouTube, sisenawe nakwezinye inkundla zokuxhumana. Lapho-ke abazalwane bengifaka khona mina engingazazi. Kodwa siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyazi bayangifaka ku-TikTok. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo, liyahamba ivangeli. Kade kubonga umphathi wesikole ubefikile esuke head office ePinetown ebonga ethi ikhaya lezwi lithathela beka iHoly Nation Bible College emhlabeni wonke jikelele kwimephi yomhlaba. Uthi ukurekhoda kwethu izinkonzo noma ama-graduations akhona kwenze iHoly Nation yaphakama ngendlela emangalisayo. Bebonga, sibonga uNkulunkulu-ke thina ngoba phela uduma silwamukeli. Uduma akafuni ukulicazelana nomuntu, uduma ulungolwakhe. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Kwangathi-ke nani ningafunda iHoly Nation, nifunde, uNkulunkulu anisize ngoba umoya ongcwele ukusebenzisa kangcono uma uyile eBible College. Ungenza abantu bekukhohlisa bethi abafunde eBible College ba-wrong. Bakhona aba-wrong, iqiniso lelo. Bakhona futhi aba-right. Njengoba noma ungayanga nje yakwazi ukuba wrong. So asingacashi ngeBible College. uSathane wenza abantu babe wrong nabantu bese beyavuma. Yekho uNkulunkulu wathi kuKhayini, Khayini, umbulaleleni umfowenu na? Bathi Khayini, suso kusenhlizweni yakho. Wayengakambulali. Wathi isono sihlezi ngasemnyango, ukunxanela kwaso kukuwe. So isono asingeni ngenkani, ukunxanela kwaso kuba kumuntu. So siyambonga uNkulunkulu. Kwangathi uNkulunkulu angaba nawe akugcine, akulondoloze. Ayike sizothandaza, siqhubeke nenkonzo yethu. Izolo nginithembisile ngathi sizobuka abanengekayo. Ngithema ngithi ngiyababheka abanengekayo. Ngabona ukuthi ngathi kuzothatha izinsuku sikhuluma ngabanengekayo. Kodwa kufanele nibazi-ke abanengekayo ngoba uNkulunkulu ufuna sibabuke ngokuza kubenyanya abanengekayo. Ayike asikhoqe sikhuleke sisondele uNkulunkulu wethu ngawo lo mzuzu. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyacela ube nathi kule nkonzo, uyibusise, uyibiyele. Khuluma uzambule, sikwazi lokho kuyisinengiso kuwe. Singazihlanganisi nabantu abayisinengiso, singazihlanganisi nezinto ezizinengiso. Nginikela kuwena-ke Nkosi uqobo lwami. Ngiyacela Nkosi ukuba ngibe yisitsha esingcwele esiphatha kahle indaba zakhe ezingcwele. Ngikhuthalele kuba isisebenzi esithembekile esiqondisa kahle izwi lakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyamdumisa uNkulunkulu wethu. Sizoyizwini lakhe-ke. AmaHubo chapter 15, isimo songokaNkulunkulu. Siqale kuverse 1. Ngicabanga ukuthi sigcina kuverse 4. Kufundeka kanje: Jehova, ngubani ohlala etendeni lakho na? Ngubani oyokwakha entabeni yakhe engcwele na? Yiloyo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe, ongahlebi ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe. Verse 4. Obuka onengekayo ngokuza kumenyanya, kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu. Ofunga ngokuza kumlimaza nokho angalaphula izwi lakhe. Ongatsheleki umuntu imali yakhe ukuba izale,
nokungamukeli umvuzo ngongenacala. Owenza lokhu akayokuzanyazanyiswa naphakade. Silana-ke sithi obuka onengekayo ngokuza kumenyanya, kepha ebazisa abamesaba uNkulunkulu. Awukwazi ukunyanya bonke abantu emhlabeni. Yenyanya onengekayo, umazise, ngiphinde, umazise omesabayo uNkulunkulu. Sifunde izolo laphaya kwisambulo chapter 21. Sabuka ukuthi isinengi soNkulunkulu babalwa namagwala, neyifebe, neyiphingi, nababulala. Ake sifunde Sambulo 21 siqala kuverse 8. Liqala nje lithi, kepha amagwala, nabangakholwayo, nabanengekayo, nababulale, nezifebe, nabathakathi, nabakhonza izithombe, nabo bonke abaqamba amanga isabelo sabo, their part shall be in the lake of fire. Isabelo sabo sokuba sechibini elivutha umlilo nesibabuli. Isabelo sabo-ke leso sokuba sechibini elivutha umlilo nesibabuli. But the cowardly, unbelieving, abominable, those ababizwa ngama-abominable abayisinengiso, murderers, sexual immoral, sorcerers, idolaters, and all liars shall have their part, bazokuba nesabelo, shall have their part in the lake which burns with fire and brimstone, which is the second death. Kufa wesibili. Hayi, ake ngitheke bengithemsile izolo sesibuke-ke abanengekayo ukuthi obani. Hayi, ngithema ngithi ngiyabheka ngabona kuyi-issue ende. Sikhuluma nje ngabanengekayo, sizolalela kumoya kaNkulunkulu. Ngovula abaseKorinte bokuqala chapter 5 verse 9 uthi, nganilobele encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe. Angisho izifebe zalomhlaba, nokuba abahahayo nabaphangi, nokuba abakhonza izithombe, ngokuba phela ngabe nimele ukuphuma ezweni. Uyacacisa-ke umpostoli uPawuli wanilobela kuba ningahlangani nezifebe, kodwa akasho izifebe zalomhlaba. Waphela kufanele siphume ezweni. Uyachaza kuverse 11, kepha manje nginilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe. Phela iloyo umuntu oyisinengiso, umzalwane kodwa ubizwa ngesifebe, uyisinengiso lo muntu. Noma engohahayo, umzalwane ohahayo uyisinengiso kuNkulunkulu. Noma engokhonza izithombe, umzalwane okhonza izithombe, okhonza amadlozi, okhonza abaphansi bengumzalwane uyisinengiso kuNkulunkulu. Sikhuluma ngenengiso-ke manje. Uyisinengiso kuNkulunkulu. Noma eyisithuki, umzalwane nje uphuma inhlambe emlonyeni wakhe, uyisinengiso kuNkulunkulu. Noma eyisidakwa, umzalwane oyisidakwa uyisinengiso kuNkulunkulu. Noma engumphangi, siyamazi umphangi, bamba inkunzi, bamba abantu imiholo yabo, bamba abantu imali abaziphethe, uyisinengiso kuNkulunkulu. Kodwa khona abanye abaphangi esibafundayo kuMalaki chapter 3, uma ungayikhiphi iminikelo kaNkulunkulu, ungumphangi, uyisinengiso kuNkulunkulu. Uwe lo balwayo uma kubalwa amagwala, abangakholwayo, abayizinengiso, abayizifebe, abayiziphingi, abaqamba amanga, isabelo sabo sakuba sechibini elivutha umlilo nesibabuli. A fiery lake that burns with brimstone. So-ke uma unganikeli uyisinengiso kuNkulunkulu. Uma ungakhipha okweshumi uyisinengiso kuNkulunkulu. Okubuhlungu khona abantu abanikelayo, kodwa uma benikela banikeli ngendlela uNkulunkulu athokoza ngayo. Njengo-Ananiya noSafira banikela kanti bagodlile. Nikela lokho uNkulunkulu akubeka enhlizweni yakho, ungabe usakugodla. Uma uNkulunkulu ebeka u10 rand, khipha u10 rand.
uNkulunkulu ebeka i-1,000 khipha 1,000 rand. Lokho kube kuNkulunkulu kuwe, kunikele. Uxolo. Udinga ukuthi ukunikele lokho kube kuNkulunkulu kuwena. Ngoba mawungakwenzi ungumphangi. Ungumphangi. Ake siye mhlambe kuleli ivesi lomphangi. Abantu abaningi bam-understand umphangi. Ake siye kulona. Malaki chapter 3. Siqala kuverse 6. Ngokuba mina Jehova ngiguquke. Ngalokho nina amadodana kaJakobe aniqedwa. Verse 7. Kusukela emhleni yawoyihlo nithezukile ezimisweni zami anizigcinanga. Buyelani kimi ngiyakubuyela kini usho uJehova Sebawothi. Nokho nithi siyakubuyela kanjani? Verse number 8. Umuntu angaphanga uNkulunkulu na? Nokho niyangiphanga. Sozwile. Uphanga uNkulunkulu. Khona ke mase kuthiwa baphelile abantu ofanele babambe inkunzi. Usungabamba uNkulunkulu inkunzi and bese ekuyeka nje and go unnoticed. Ubamba uNkulunkulu inkunzi. Hayi, think twice. Cabanga kabili. Ngeke. Uthi verse 8, umuntu angaphanga uNkulunkulu na? Nokho niyangiphanga. Bese nithi sikuphange kanjani na? Ngokweshumi nangeminikelo. Uyisinengiso kuNkulunkulu. Uyamphanga uNkulunkulu. Verse number 9. Niqalekisiwe ngesiqalekiso, nokho niyangiphanga sizwe sonke. Umuntu ophanga umnikelo kaNkulunkulu, umuntu ophanga kweshumi kaNkulunkulu uyisiqalekiso. Uyisinengiso kuNkulunkulu. Abominable. So yeka ukuba isinengiso, yeka ukuba isiqalekiso, ngoba uzolandelwa amashwa, ngoba wena uyisiqalekiso kuNkulunkulu, uyisinengiso kuNkulunkulu. Uthi ke verse 9, niqalekisiwe ngesiqalekiso, nokho niyangiphanga sizwe sonke. Verse 10, ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo ukuba kube ngukudla endlini yami. Ningivivinye ngalokhu, usho uJehova Sebawothi. Uma ngingayi kunivulela amafastela asezulwini, nginithululela isibusiso kunokwaneleyo. Verse 11, ngenxa yenu ngiyakukhuza okudlayo, kungachithi izithelo zomhlabathi wenu nemvini yenu ayokuphutha endle, usho uJehova Sebawothi. Verse 12, zonke izizwe ziyokwazi, ziyakuthi nibusisiwe ukuba nakuba isizwe esithokozisayo, usho uJehova Sebawothi. Yeka ukuphanga uNkulunkulu. Yeka nje ukumphanga, kukhipho kweshumi. Wherever you are, abantu abangazi, ngeke nifundiswe imali mina. Uma ungena wasentabeni, musukhipho kweshumi entabeni. Khipho kweshumi la ungowakhona. Ngezwe abanye babathi hayi bandleni lethu akukhishwe kweshumi. That's a separate case. Khona nje funda ukukhipho kweshumi. Funda ukunikela. Kuyamthokozisa uNkulunkulu uma unikela uthokoza. Yeka ukuphanga uNkulunkulu. uNkulunkulu ungamphangi. uNkulunkulu akahlekwa. Yeka ukuphanga uNkulunkulu. Ngeke kukusize. Phanga uNkulunkulu ngokweshumi. Phanga uNkulunkulu nangemnikelo. Ngeke kukusize. Futhi ke lokho akusho ukuthi hamba unikela noma ikuphi. Deuteronomy chapter 12 verse 13 and 14. Awunikeli noma ikuphi. Verse 12, Deuteronomy chapter 12, chapter 12 verse 13 and 14. Kwaye ukuba unganikeli ngemnikelo yakho yokushiswa ezindaweni zonke ozibonayo. Usuvela ubona indawo bese uyanikela. Kungaba inoma ikuphi ovela wayibona wanikela, wazini ngaleyo ndawo. Kukhonzwa abani kuleyo ndawo. Kwaye ukuba unganikeli ngemnikelo yakho yokushiswa ezindaweni zonke ozibonayo. Kepha kuleyo ndawo uJehova akaye kuyikhetha kwesinye sezizwe zakho, uyakunikela khona, uyakunikela lapho ngomnikelo, ngeminikelo yakho yokushiswa wenze khona konke engikuyala ngakho. Awunikeli noma ikuphi. Ngoba nakho indlu yesonto. Nikela lapho uNkulunkulu ekhethe ukuthi unikele khona. Uma ungazonikela phi, thandaza umbuzo uzokutshela. Sikhonza uNkulunkulu okhulumayo.
ngenisani-ke konke okweshumi endlini yengcebo kube ukudla endlini yami, ningivivinye ngalokhu usho uJehova Sebawoti. So bengisachaza-ke abaphangi. Verse 11 obaseKorinte bokuqala chapter 5, kepha manje nganilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma isifebe, noma engohahayo, noma engokhonza izithombe, noma isithuki, noma isidakwa, noma engumphangi, ningaze nadla nokudla nonjalo. Uhlobo lwabantu abanengekayo labe ngiqeda ukukhuluma ngabo, labe siqeda kubafunda obathola kubaseKorinte bokuqala chapter 5 verse 11. Abanengekayo. Lithi-ke izwi amaHubo 15, sisikuwona njengamanje, amaHubo 15, lithi verse 4, obuka onengekayo ngokuzakumenyanya, kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu. Njengoba echaza ngompostoli uthi ungadli nokudla nonjalo, kungukumbuka ngokuzakumenyanya, ningahlangani nokuhlangana nonjalo. Ingabe bikho into enihlanganisayo, kungaba isitokfela, kungaba inoma iphi inhlangano, musuhlangana nje nomuntu onjalo, ngoba uyisinengiso kuNkulunkulu. Uzowelwa amachaphazelo nawe ugcina usuyisinengiso kuNkulunkulu, ngoba uzwana nabantu abaxabene noNkulunkulu. uNkulunkulu uthi obuka onengekayo ngokuzakumenyanya. So kusho ukuthi ngamagama amanihlezi etekisini nomntwana kaNkulunkulu osewawo, maze uthi ube ngumntwana kaNkulunkulu usayafeba, ukhonza izithombe, wenza yonke lento, suka eduze kwakhe ngoba uyanengeka kuNkulunkulu. Uzothi uNkulunkulu mayefuna ukumlanda eginqa itekisi efuna ukubulala yena yedwa, mhlawumbe nogcina usulimele ubuhlezi eduze kwakhe. Suka eduze kwakhe, uyisinengiso kuNkulunkulu. And ukusondeza abantu abayisinengiso kuNkulunkulu kuyisiqalekiso kuwe, ngoba kukwenza nawe ugcina usuyisinengiso. Ngibona ukuthi asibambeni la, ngokugcinwa inkosi sizoyiqhube yenengiso. Kufanele ubazi abantu abayisinengiso. Ungachuza umngane uchuza umuntu oyisinengiso. Ungahambi nomuntu ethi uNkulunkulu hamba ukhuleke emndeni othize uphatha umuntu oyisinengiso. And abantu abayisinengiso, they are readily available ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu, kanti bayofaka unyawo bathunywe uSathane. Qaphela-ke uziphathe kahle. uJesu Kristu uyakuthanda, uJesu Kristu wakufela, uJesu Kristu uzokulanda kanye nebandla. Musuphika-ke nabantu abangenabandla, abangezokukulanda, abangenalutho nje. uNkulunkulu uyakuthanda. Buka onengekayo ngokungathi uyamenyanya, kepha ubazise abamesabayo uNkulunkulu. Ubazise, ubakhonze, ubathande. Ubakhonza, ngisho ukubakhonza as in ukunjwa sikhonza uNkulunkulu. Cha. Bahloniphe, ubanike indawo yabo abantu abamesabayo uNkulunkulu. Ngisho mina abantu abamesabayo uNkulunkulu, hayi abantu abayisinengiso. Hlukana nabantu abayisinengiso, ngoba nawe uzothola amachaphazelo. Sisaqhubeka-ke nabantu abayisinengiso. uNkulunkulu akubusise. Ngokugcinwa inkosi siyokhuphuka nini, siyoqhubeka nini ngoMsombuluko, Monday, ngoba kusasa usuku lwangeSonto. Uma uNkulunkulu engakabuyi, angakayithumi indodana yakhe ukuthi ibuye izolanda ibandla. uJesu Kristu inkosi. Masiguqe sithandaze. Baba, egameni likaJesu siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyacela Nkosi ube kanye nathi. Siyabonga ngale nkonzo, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Usuyasifundisa manje ukuthi obani abanengekayo, obani okufanele sibabuke ngathi siyabenyanya, kodwa kulokho masibazisa abalesaba igama lakho, abakwesabayo njengoNkulunkulu. Busisa-ke kube yilona loyo, ube nathi kule mpela sonto. Sibonga konke osenzele khona kuze kube manje. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa abangcwele. Baba uNsibande useyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.